Sanibonani la kuwantshuphakama ibingelelo sifundo. Usephumile-ke uSomnandi waphuma neqiniso ethi evuma laphana uDumakahle ngengoma enkulu. Ethi uyabhala ethi udlula amaqhawe impela adumile. Lapho kuSomnandi bephuma ecela nje abantu, enxusa abantu ukuthi beyisapothe le ndoda uDumakahle ngomculo ewubhalayo nanekhono ecula ngalo. Ngabe uthini wena umbono wakho ngale nkulumo kaSomnandi ethi uDumakahle uyabhala, ubhala ingoma enkulu, akekho impela ufika kuye. Sacela nje usho umbono wakho ngaphansi ku-comment section ukuthi ngabe uyavumelana nani noSomnandi mayethi uDumakahle ubhala ingoma enkulu edlula wonke umuntu. Sacela nje ushiye i-comment yakho ngaphansi ku-comment section. Ungakhohlwa ukulike nokusubscribe. Ngiyabonga. Konke sineqhawe thina elincane sikuhlonipha kakhulu elibhala ingoma eNkosi phakathi ekuthiwa uDumakahle. Mhlawumbe abanye abaninakile ngoba owangakini inyanga ayelaphi ngakubo, kodwa thina siyezwa le ngane inesiphiwo esikhulu esihlula nalabo ekuthiwa abakhulu bamakhosi. Abakwazi ukubhala ingoma ebhalwa uDumakahle. Ngiyakuzwa ukuthi ngithini. Njengoba ningibona ngiyile kweNkosi hayi ukuthini ngoba ingoma zami zinomyalezo. Shayelani ihlombe uDumakahle. Ngithanda ikipa, gqokani ikipa zikabani? Ngithanda ikipa, gqokani ikipa zikabani? Ngoba ucula kahle njengegama lakhe kithi.